Sithenga omunye ke la iPhone kule game. Qinisile sinesasavelelwa. Hey. Hey, wenze kahle wayithenga le iPhone yakhe. Khona azoye ukuphostana nomsangana lapha ku-Instagram. Mhlawumbe seziziposta into ey'thile. Sanibonani, igama lami ngu-Inam. Bese ngizwile nge-netball team yenu. Ngisacela ukujoyina if aninankinga ngalokho. Sawubona Inam, khuluma noZena kapteni we-team. Hawu, usukela nini? Enemba kahle isicefe phambi kwesivashi, uyiphathe kahle. Bese nazi ukuthi ukapteni wenu lo enimkhulumela kakhulu uhamba nabafana emgwaqeni. Sena uqinisile uNembe. Yebo guys, ningamkholi uNembe, akanalo nobufakazi balokho. Thina-ke esinamafoni ashutha kahle. Buka lukhama, buka lukhama. Ubani? Ubani? Bukani kapteni wenu nimthembayo. Baloyo. Azoyiphihlize. Kapteni, le nto yaze angafana nawe waze wangiphoxa. Kunjalo bavumile. Isiphoxo. Hawu guys, kanti kunani ukuma nabafana? Lalela la-ke sisi, thina sine-girls code ekumele siyilandele. Into ethi mfana nje asiyilandeli. Siyezwana? Kapteni, yazi ngingalindele le nto wena. Ngiphoxile. Sihambeni lekade. Hayibo, kwenzakalani la? Ya, bahamba ebusuku. Siyajabula-ke ukuba nawe mina. Ngiyazi wangibona ebusuku, kodwa eyona nto ecabangayo. Pho mase yona lento engicabangayo yini? Ngidinga usizo lwakho. Eish Nembe, mathe ngitshintsha akavumi. Ke wena, ubumba busuku kade kulinde. Nembe mfethu, mathe ngitshintsha akavumi. Uyala. Amncengile nje wathi. Awumeke, kanti ufuna ngimathe ngitshintsha wangitshela phela. Awumeke. Umbuzo emngaka kanti uyamfuna yini umathe nje? Uzokuziba lo muntu engikubuza wona. Kanti umfuna ngimathe ngitshintshe. Okay, ngoba uwena ngizokutshela. Ngifuna umuthi ozokugudluza leya ntombazane kungene mina esihlalweni. Eyi ngoba ngiyayizonda leya ntombazane. Ubani leyo ntombazane? Ngabe usena? Eyi ngisho yena angifuni ngisho uliphimisa igama lakhe. Nakanjani ngikusiza? Hawu Sena, wahlala wedwa nje ebusuku kwenze njani? Eyi bhuti wabantu anginaso isikhathi sakho. Ungiyeke. Yazi kuyakhulumeka nami, khuluma nami, kwenze njani? Yabo indaba yami indaba ende. Akusiyona engayixoxa noma ubani. Yazini futhi sana. Mhlawumbe nami kumele ngiyiyeke le nto yami ungena indaba zabantu. Kodwa vele sengiye eGoli. Yebo yini manje gazi wangivimba. Ungayicabangi lento oyicabangayo. Mfethu, ngidinga usizo lakho nje kuphela. Yilona bengiyicabanga. Mina ngila, wena ula. So, hayi khona hani. Ngabe uyibona ishisa sisi wami. Kanti ubula kuyembeswa. Ngiyibonile into ehlekisa lapho. Buka nje obhuzo bakho kanjani. Kodwa-ke ufunani? Imbiza omancane nesicefe. Ngicela sisebenzisane la. Ngiyazi ufuna ukuba ukapteni webhola. Nami ngifuna ukuba ukapteni webhola. So ngicela sisebenzisane. Sikwazi ukukhipha labantu abakhona. Ithini i-plan? Sophakema mfethu, awukephi nge-talent show? Yazi kwenzeka izinto ey'ningi lapho ungekho. Anitha mfethu, ngelanga le-talent show ngangingekho, kwathatheka iy'nqumo ey'ningi mfethu. Kwaphoqeleka ukuthi ngihambe ngiye emakhaya. Oh, yazi kwavele kwanyamalala abantu emini kabhaca ba. Ayikho-ke nale nto oyishoyo, kwanyamalala abantu emini kabhasi bhekile. Awu ngikhanda upopayi, ayikho leyo nto. Hey, yazini kuzovele kufike ubuhle. Hey. Sorry sis, ngicabanga ukuthi kade ucinga lokho. Ngiyabonga sisi. Kube sikade ngikucinga kanjani nemali? Uluthando right? Yazi ngezwa kuthiwa wena wawucula lapha kwi-talent show. Yazi une-voice enhle. Manje kwenzakalani ngawe? U-right? Yazi benginenkinga earlier on, but manje sengi-right. Ngibonga uNsizwa nje ngama-advice akhe. UNsizwa? Yena muphi uNsizwa? Omunye nje umfana la endaweni, eyi ama-advice akhe ayaphilisa. Nsizwa broke up with me and decided to be a motivational speaker now. Oh, shuthi wena lo Nsizwa kade ekhuluma ngaye athi wena naye nihlukene. Hawu, uNsizwa usephinde wakhuluma ngami. Ngathi kuningi nje okwaziyo ngami. Iza nazo. Hhayi sisi, lokhu phakathi kwakho nensizwa, mina angihlangani. Ngiyabonga ngemali, usuyosala kahle. Hawu, kungenzeka uNsizwa uyangijithela. Sawubona Sina. Cela uzongibizeleni. Ye wena, ngukuphi izolo ntambama? Hayibo Sena, benginogogo izolo indaba. Ngiyaphinde ngiyabuza futhi. Ubunobani izolo ntambama? Hayi phela nawe benginogogo izolo ngiyasho nje. Gogo wakho ubuhle. Usoma namathanga nje manje. Okay fine, benginobuhle izolo. Ngibone sengathi la magama engawasho kuyena abemama. So ngivele ngabona ukuthi ngihambe ngiyoxolisa. Manje ngicabanga ukuthi ngiphathe kanjani into eyenzile. Oh, sihamba namakhunkulu wena. Sis, ngathi uyakhohlwa ukuthi ubuhle abomngane wami kuqala ungekho. Hey wena, uyixoki. Yazi babekuqinisile ngawe, yiphiciphici. Ngiyamiswa. Usho ukuthi uzokwenzani? Ngiyawungazi. Ungaphinde udlalele etsheni efayo. Lerato noSne, sengiqale nini manje ukubiza ama-meeting? Ningibizeleni la? Hayi, ukhuluma kakhulu wena thina. Asitholi isikhathi sokuthi ukhulume. Khuluma thina manje. Uqinisile Sne, ya wena sakunika ithuba lakho lokukhuluma. Sinibizele yona namhlanje ukuthi sizokhetha ukapteni omusha. Ngoba lo wakudala wahluleka. And asisiniki. Mina lana sinoSne besizontshe ukuthi sesimthola ukapteni omusha ozosiphatha. Kapteni omusha? Kanjani manje? Ngikhona mina. Hey, buzz off wena. Ayikho ngayo le. Wena ngivela ukapteni wethu omusha eqhamuka.